Sanibona. Udokotela ke wake wanothisa esinye isiguli sakhe o enye patient yakhe umuntu osifazana ayejwayele ukumtreata njalo ngomsombuluko embona ukuthi hayi ushayiwe. Uyabona ushayiwe unemido ukuthi ushayiwe unama bruises unezibazo ukuthi ushayiwe unama blue eye bokuthi ushayiwe. Wanothisa udokotela ukuthi awuyazi kuba uMonday isikhathi esiningi kuba uMantende kodwa kuba uMonday isikhathi esiningi. So udokotela waze wayijuba wambuza oba kwakudlula nje about 2 weeks aphinda afike lo mama futhi lo eshayiwe. Kudlula about 2 weeks 3 weeks aphinda afike lo mama futhi eshayiwe. Usezidokotela uyabuza usethi how yini indaba kwenzakalani kanti uhlezi ulwa nobani kangaka ushawa ubani. Siyasho ke lo mama ukuthi hey umyeni wami lapha ekhaya njalo ubuye edakiwe ebusuku bese siyaxabana bese siyashayana angehluleke mina ngoba ngumuntu wesifazana kodwa nje siyalwa ebusuku njalo mayibuya. Bese udokotela ke hayi ezinye izinto njalo zike idalwe ukuthi izinto zesintu izinto mhlawumbe ezidinga ukuthi kuhlalwe phansi kulungiswe idalwe ekhaya. Uyabo udokotela ezama nje ukukhanda ipicture ethile kulentokazi. Wayesethi hayi kukhona isiwasho engizoke ngikuphathele sona awubuye nje kusasa ngolesibili ngonikezele isiwasho mina ubone ukuthi angaba mhlawumbe angayeke ukukushaya nokulwa kwenu lokho okukhona mhlawumbe kunganqamuka. Hayi nangempela abuye ke lo sisi ngakusasa fika athatha isiwasho ke lesi bese udokotela nje hayi uyosebenzisa kuphela ngalezi insuku abuya ngaze edakiwe noma ngalesikhathi abuya ngaso bese niyaxabana volithatha lesiwasho bese uyasimumatha sizokwenzela umlingo ngeke aze kushaya ngiyakubhejela ngeke nize nilwe ngiyakubhejela angeke nize nixabane ngiyakubhejela. Hayi nangempela asithathe ke lo sisi siwasho kube ulesithathu kube ulesine kube ulesihlanu kube kudlule lo weekend kwelandelayo weekend vele yiyo umyeni wakhe asuke ehole ngayo futhi yiyo umyeni wakhe asuke ezobuya ngayo edakiwe bese beyaxabana. Hayi nangempela ke alale ngaleleke umakoti ngalelanga elinde nje ukuthi hayi ngizobona ngaye sefika kubabazi. Hayi nangempela ukuthi ngo11 past 11 ebusuku ngqongqoze lento vula fazi vula wakho lo muzi yabo sex mayedakiwe nje lo baba kuba naleyo inkinga yengxabano ukuthi udakiwe namhlanje. Hayi umama vela gijima kathatha isiwasho sakhe asiphuze bese simumatha bese yovula eminyango bese yangena le ndoda umbuka bumba umlomo nje khuluma ufuna ukuthini khuluma wena wesaka bona mfazi yindle umbuka kanjani mangibuka kanje athula umuntu wesifazana amumathe lesi siwasho kodwa mase mumathe lesiwasho uyasiza ukuthi hayi ngathi into engijwayele le engimumethe noma iyimbi kodwa into engathi ngijwayele ngathi ngiyiphuze ngathi ngiyayazi. Hayi nangempela abona imagic idlule le ndoda idlule hambe nxapha ifike iphosa empedeni idakiwe ifike iphosa empedeni ngazi icathulo lezi 5 minutes sijumekile siyahoqa. Makoti abuka isiwasho siyasebenza aqhubeka simumathe ayiqaqe intambo zamateke ayiwagqokile ayikhumule ijacket ayilalise kahle indoda yakhe kulalwe kusekuseni ngo2 ngo3 ekseni ngo4 phaphama indoda hawu ngibuye nini hawu ngibuye nini yabo kube nalobo bumnandi nje bokuthi ukhona baba uyabuya. So ngakusasa umakoti besizolala siphimele lesiwasho bese yalala ngakusasa amangale nje umakoti ukuthi what kind of isiwasho is this esine magic kanje. Hayi avuka phindela kwaDokotela eyoxoxa nje ukuthi hey I mean ngomsombuluko avuka athi ngisasawutsho uDokotela nje ukuthi hey saze sane magic isiwasho usuku wanginike esincane kakhulu ngicela ngenze noma 5 liter noma 20 liters ukuze kube nokuthula ekhaya lami ngoba ngiyabona ukuthi kube khona ukuthula ngalesa siwasho. Mayefika laphana amfika uDokotela besethi ke hey Dokotela ngicela unginikeze into ethe xaxa since wanginikeza ibhodlana elincane nje engibona lizophela umuzi wami ngathi usuzoqoqeka umuzi wami ngathi sekuzoba nokuthula ngoba lesa siwasho siyasebenza. Bese uDokotela ayihlala phansi lapho abese yahlala phansi bese uDokotela akusona isiwasho yiti nje la pure tinge igland tinge iyona nje ngithe
mumatha yona ngibalekela ini akumele umuntu mayedakiwe umyeni wakho ngoba ngiyabona ukuthi niyaxabana mayedakiwe kusho ukuthi nawe namaganyana washoyo mayefika edakiwe. So ngasithi mina mumatha lapha akusona isiwasho yitiye bengenzela ukuthi kube khona into engizokunika ithemba layo ngoba kuba ngikutshele nje ngqo ngathi bovala umlomo ngeke uzuvume ngoba nithi nina nani nenhliziyo nani ningabantu ngeke ufele ngaphakathi. Sometimes ukuthula nkosikazi kuyawakha umndeni lize lithi iBhayibheli owesifazane ohlakaniphileyo uyawakha umuzi wakhe oyisula uyawubhidliza yena ngezandla zakhe. So nami bengingenelela lapho nje ukuthi ngiyabona ukuthi uyamthanda lo muntu niyalwa kusho wena ukuthi niyalwa niyashayana kusho wena ukuthi niyashayana. So ukuhlula ngobe umuntu wesilisa so nawe mangaqhamuka ube neqhaza elithile elingasave umshado wakho ngokuthi nawe uyivalele umlomo nje aqala wakhe nkosikazi akusona isiwasho hayi akho maye ngaphinde ebuye ngale weekend ezobe ehole ngayo izogcina yehla ngoba nawe awusho lutho naye ungena endlini vele useyazi ukuthi sezongena enkanyambeni ezodelela kuzofika ukwana wena hluka manje kuye. Sometimes ezinye inkinga bafowethu azidalwa abantu asikho enkingeni ngenxa yabantu kodwa si involved ukuthi inkinga iqhubeke. Sometimes neyalo esinikeza abantu ukuthi hayi bomshaya wena wobuyisela wena indoda mayikushaya ungadlali indoda uyamyeka mina ngambamba ngumshuka yona impahla enkulu lena ngeke mina ngimiye abanye abantu indlela basiluleka ngayo iyabheda. Mind this doctor nje wavela tshela lo mama ukuthi mumotha lesi siwasho kwaqala kwaba nokuthula every time indoda yakhe ihambile ibuya yaqala manje yakujabulela ukuya ekhaya ngoba umama uyavula baxoxa sebexoxa kahle ekseni sebeke badlalisana ekseni ukuthi hayi kodwa ubuye ebusuku nawe athi lona ngiyaxolisa ngoba use back to his sober senses akasadakiwe useyaphila amaphutha akho useyawabona ngoba ngeke umhile umuntu edakiwe ucabanga ukuthi khona azoyikhuluma ephilayo. Maye ngena nje lo mkhwenyana wale nkosikazi njalo waqala naye wathi hayi noma ngiyiphuzela kodwa ngiyazi ngiyekuthuleni amba umyeni wakhe lo ngoba umyeni wakhe ngoba khona ama sacrifices kumele siwathathe ngeke uyithola indoda perfect engenaphutha ngeke umuntu wesifazane operfect ongenaphutha ezinye izinto yazemukela ukuthi hayi funeka ngazi ukuthi umfazi wami nje umuntu wemithi ezinye izinto siyazemukela ukuthi funeka ngazi indoda yami njani isidakwa funeka wazi ukuthi indoda yami ungoqo kukhona izinto ozemukelayo ukuthi ngiyazi ukuthi umakoti wami nje into ethi ukupheka nje uyohleze epheka into embi nje umukelo sacrifice kodwa bese ubuka ini izinto ezinhle kuye. Ngakho ngithi ke oyigada nama advisors wanikeza abanye abantu ubomshaya wena awumshiyi ngane kanti uyokushaya kuze kube nini lokudla akube khona iplan eliqhamukayo ukuthi umama engayivalela umlomo hayi ngoba mhlawumbe umuntu egqugquzela i-gender based violence kodwa zikhona izinto ukuthi lo muzi ngiyawuthanda umuzi wami lo indoda yami le ubaba wengane zami lo kodwa ngingenza kanjani ukuthi ubaba wengane zami abe indoda njengamanye amadoda wadokotela bovala umlomo kusizana agishwa nesiduphungu ngoba ngiqinisene iziduphungu nobabili kusizana ukulwa nohlanya ngoba uqinisa ungathi nawe usuyahlanya kusizana ukuthi uxabane nesidakwa ngoba kube ngazathi nawe udakiwe yini le ngako ngayilwa nesilimo ngoba abantu sebenibona senilizisana senixabana ngathi nezilima nobabili. Lo dokotela waqhamuka neplan kwaba nokuthula njalo umfana indoda mayibuya osikazi ajabule ukuthi ibuyile ngoba kwesinye isikhathi nakho ukuthi indoda iyabuya idakwa ibuye kuyigugu nakho uyokubona mhla indoda ingasabuyi inhlobonhlobo iyobe sadakwe nje ingabuyi futhi ubona abantu uxoxela amanye amakhosikazi ukuthi hey na indoda yami lapha njalo buye edakwe bethe hey wobonga ntombi bobonga lokho mina yami sengaze ngayimukela ukuthi nje mayidakiwe ayibuyi bese uyabona ukuthi hayi akubhedi kakhulu ngoba umuzi wami lo ngiyawuthanda ngiyamthanda baba wengane zami ake ngivala umlomo ake nginciphisa ukukhuluma maye edakiwe ngoba yini engizoyagwisha nomuntu odakiwe ngoba vele udakiwe ake ngithule wayengakaliqedwe uliqeda itiyeli lana walichitha umakoti wadecide ukuthi hayi sengizothula ngixoxe naye ekseni sengizothula ngikhulume naye ekseni ukuthi kodwa yini ubuye ebusuku kanjeni uzolinyazwa ngabantu lapho se understand lapho sezokuzwa ukuthi ngempela uyakhuluma ngoba kuyigugu nokuthi iyabuye abanye abantu besifazane sebahlala bodwa kade ahamba amadoda seledwa nendo hlalela abantu abami sengihlalele nje ingane zami ibhlungu ke leyo mpilo yokuhlalela abantu abakho ungafelwe indoda iphila kubhlungu lokwamukela into oyibona ukuthi awuyithanda kodwa awuna choice kodwa at least iyabuya indoda
iba neplan nawe lokuthi ake ngivala umlomo ngiyokhuluma naye njani kusasekuseni esephila, ngibone ukuthi ungiphendula uthini esephila. Ezinye iyali sithatha kubantu ziyasigaxelisa, ezinye ziyaphilisa. Sicela ngenza ukuthi maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisi, cofa subscribe button le channel yethu Umkhosi. Ngenza ukuthi lena umaphathanisa ukhuluma indaba enkulu ukuthi-ke owesifazane uma eya ku-doctor uthi-ke njalo nje kunezinsuku-ke zokuthi-ke ufika ushaye useyashokelwa unowesifazane ukuthi-ke usuke elwa nendoda yakhe. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda-ke sihlangane laphayana kwi-comment section sizovula wakho uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button dango. Sikuphathele ezishisayo, hlala noMkhosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.